Makhuleke kini nonke bangcwele bantwana basezulwini. Amen. Ngibonga uNkulunkulu kaShembe ukuthi namhlanje nami ngizonyathela. Siyacela ukuthi usondeze kancane umpopho. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ukuba namhlanje nami ngizonyathela kuleli khaya lomphefumulo, ngingahambi ngedwa, ngihamba nomndeni wami wonke okungumndeni kaPhunyuka Bemphethe uNofulathela Zimbuke ibheshu lakhe okungukhokho wami. Ngiphinde ngihamba nengxenye kakhokho wami uSheshi Street, umgwaqo omkhulu obheke ezulwini, nayo ikhona ingxenye yakhe esihamba nayo siphethe izinkuleko eziwu-7 ukuba sizokwazi ukuthi abakoSothole sizobethula imithwalo abayithwele nokungcola kwasemhlabeni nezono nokulingwa konke, ngoba konke abakuthwele sikuthwele nathi. Ngiyakhuleka-ke kwingilosi yakwaShembe ukuba lolu hambo kwakade lokuzulazula lubanjwe yimi ngenxa yokubabhizi, kodwa ngokwesaba umndeni nokuhlonipha namhlanje ngithe noma ngabe kumnyama kubomvu, ngiyacela ukuthi lolu hambo lube yimpumelelo nangempela ngafika. Ngicela ukuthi uNkulunkulu kaShembe kizo zonke iy'ngqinamba ezisikhungethe ezihlukahlukene zakwalanga, sengathi uNkulunkulu kaShembe angasihambela phambili, sihlambululeke kizo zonke izono zobabamkhulu, kikho konke ukulinga bakuthwala nokhokho nokhokhokazi nogogo nomama nobaba. uNkulunkulu abusisele izwile. Amen. Ngibona kakhulu kwamukeleka, ngoba ayikho into enkulu emhlabeni njengokwamukeleka. Ungawele umpopho phansi elanga. Lo Nkulunkulu oze kuye lapha ekhaya emphefumulo, ungalisho igama lakhe simuzwe. Ngizokhuleka kunyazi lwezulu ukuba emndenini wonke wakwalanga ngamunye ngamunye ngokusiphethe esibona kungacaci kahle ukuba unyazi lusikhanyisele yonke umndeni wakoSothole. Amen. Ngiyamkhetha uShembe inkosi yasePhakameni. Igama lami uThula waMthembu, ngiyizukulwane sikakhokho omkhulu uMpande. Njengoba ngila ekhaya ngihamba nabasekhaya abomntwana nabogabadeni. Ngingafika la ekhaya ngiqala namhlanje ngithunywe yibona okhokho ukuthi ngize la ekhaya. Mina ngokusebenza ngihlala phesheya, kodwa ekhaya isemagcikane bathenjini waSomomo. La ngihlala khona ngisebenzele e-Atlanta, e-America naseFlorida. Yona into engiyigqokile yona ihambisa umsebenzi wethu lesiwenzayo. Bengiphila khona ngihlala konke kuhlangana kwenzeka kahle. Indaba yayikhanya ebandla la ekhaya ungayona into ingathi ngangiyinakile. Uma uzalayo wakhothama ngoDisemba, sathi simfihlile kwadinga ukuthi ngiphindele ngale phesheya ngoba nginomsebenzi. Ngabe sengibukayo futhi ngo-April simtsheniwe endleleni ukuthi kufuneka ngize la ekhaya. Ngeke ngafika la ekhaya nomfowethu omncane ade ufunda eSingapore. Wanenkinga yena ngokuthi angathi kontevu yena engaphilile. Sathi sifika la ekhaya seza kwababa la ekhaya umshumayeli uMathiyena, umshumayeli kwaUSmamani. Bese ukuthi kahle le ndawo yebo silabantu esiyibona kodwa nathi asikayi-understand lento edlula kuyona. Basiyalele ukuthi asikhulumeni isize masikwazi futhi sibambe sisebenze indlela izovuleka
kwathiwa sinikele futhi. Ngaphindela ngaya ekhaya ngakhuluma nabadala ngabatshela ukuthi isimo sikanjani. Ekhaya la siphuma khona bayizwayo le ndawo futhi khona bangayizwa le ndawo. Ngangile esikoleni ngayo ukufunda ekoleni lezi abelungu nokufunda isiNgisi kakhulu kuningi ogcina ungasakunaka futhi ungabuyakunaka. Umuntu kade ngizosho ukuthi lapho ngiphila khona nje siphila ngayo siphila indlela ehlukile kakhulu. Kodwa uNkulunkulu uma esekudinga ukuthi uzwenze umsebenzi wakini uyakubiza ekusondeza. 16 hours iflight esola ngihlala khona mawuza direct ukuthi ngifike la ekhaya. Ngathi uma ngifika ukwenza lokho kahle ube-private banking la Investec, one of the junior executives. Manje sekhona indawo sefuna ukulahla umsebenzi wakhe asafuni yonke leyo sefuna ukuhlala endlini yena. Sithi sihamba le ndawo nale ndlela lena ufika esigabeni sokufuna isinikelo. Silethe impahla sinikele ngayo. Ufisa ngathi uba ngcono kodwa masiphuma emagcekeni la ekhaya ngathi lento iphinde ibuye ivuke yena. Silokhu sibuye silokhu sizama hlale sitshela ukuthi fikani ngesonto la uzokhulekelwa khona. Ngalelo suku uma ningafuni ukufika uma ngisonto nje ngingafuni. Siqhubeka kodwa nangohambe thina senze lento senze. Ngelinye ilanga beza mina ethi uma manje yahlala wena uthole wena umkhuleko lo wesonto abantu abagulayo. Nangempela sihlale masiqeda ukusebenza sothola umkhuleko. Wenze lo mkhuleko. Khona ngathi makuphela insuku lapho kwaba khona abantu abafika nami esibhedlela ngomphethwa esesibhedlela kuLwesine kwenza umkhuleko nakhona. Kwashaya uLwesihlanu kwashaya uMgqibelo udokotela wangifonela wangitshela ukuthi ubhuti wakho usiyadischarge. Ngaqala lapho ukubona ukuthi lento yenzekayo into yokudlala. Angizizwa ukuzokhuluma kakhulu ekhaya. Unkulunkulu yakho baba ngepishana. Yebo, angizizwa ukukhuluma la ekhaya ngizobona nje ukuthi unazi lesiZulu ihamba nathi. Cela uNkulunkulu abusise konke nikuzweni.